Ngadutshulwa. Mana sibari wena kuwabalisa la wathi wena wasondela kusibari wena uke wathi la sibari wahudulwa ngemoto. Ha. Iba nina njalo amaphoyisa. Rhudula kabuhlungu. Mina ngiyanizonda nje. Hawu. Usibari. Uyangizonda nami? Hayi angikuzonda phela ngathi ukhona ukuthi ngakuzonda Ngeke kanjani. kodwa phela sibari ubheme emotweni ngicelile. Sibari. Hayi vele angibhemi ngiyatsaka nje. Manje sibari awum yini angithi bengilinganisa labafana abancane laba. Yeah. Ababoshwa uboshwa umuntu aboshwe usuku olulodwa. Alale nje noma alale esitokisini bese buya lapho usezokuphambisela osikisi akutshele ngokuthi yena impumalanga nentshonalanga ziyinombolo mayiphelele. Ey kanti uyazi kanti nawe isigebengu. No ngiye ngizwe bese besho sibali. Usuxoxela ubani wena uyiphoyisa? Cha ngizwa ngabo sibali. Ibona abasebechazela. Uchazela igebengu. Cha phela kanje ngiye ngibone bese beyabhampa nje. Mana-ke le nto kusuke kufanele uvele uphinde ukubophe ukubophele lokho ukuthi kuyakubhampela. Ufuna ungichazele sibali. Ngeke ngichazele imfihlo yasempumalanga hayi. Andomfaka emotweni ufuna ngikhuluma. Hayi, awusengiyazi. Mana-ke eh hayi siyiyeke ke le.